Cat Music Entertainment. Yo, it's Daisy, man on the beat. Sasiphinde sahlangana kuhlelo leni enilithandayo elibizwa ngokuthi umjolo bona umshado niliphathele inkabiyeni the one and only akushintshe siniphathele i-episode entasha babukeli socela usiso sibhalela sichazele kancane igama lakho uphumaphi why futhi sibhalele igama unanathi cracking ngumbuke emasayithini bhalela umjolo akona umshado ngoba nembuzo kwijongo engiphila nalo kumjolo nginokusolala ngithinta singavumelene the other nothing less siyakwamukela nana la ekhaya uzosizakala sacela sithanda umuntu wakho naye athi ukuzazisa igama usiphiwe uMatompane umkhizi ukhabazela yawunana ngiyamazi but ngithuso kubona amakhamera ngibizweleni lana yini emenze wangibhalela umjolo wani wona futhi mina ngithanda ukuvela musu ukutatazela hlisa umoya sokhuluma sanamukela nobabili musu ukusaba ikhamera iba indoda nothi ivaka lazela uzokusiza nana chaza kahle lento short nakasizo khumbula mhlazana enqokile okelimhlophe ngoNhlolanja 9 2024 angeke ngikhohle ngalala ngumqemane ngavuka namapain ngenasay maybe one rape what can I say yazini nonsense ni serious noma content bekumele sixoxe ekhaya ngani buthi ngiboyfriend we should go back isihlale phansi and correct ukuba ukucabangayo ngami because angisiyi suspect angithi uvumile uyamazi manje uphikelana wasubuya nengise engaka ndoda uyithathapha bona insebe rap nayo wena uyona suspect tsheni reason why vele ukhetha ukuba yipervert akukayitwe bayisho lutho ungena ubufakazi nawe nani wrong ibuka manje ungikhatha nomsakazi mabona kude wezwe lonke ngibukwa nomphakathi ngisola kanjani kwi-rap ekubeni inkonzo sigasayazi vele wena uyinja kabi ukungrap ungakwenza after lesikhathi eside kangaka vele ngincisha uncishelana uncikuselana nento ongayithenganga wayumncisha wawumnika phose kushintshelana akekho romantic enjalo uthanda ipacific akangiphathi kahle nama ngisazi ngizothini awu akakuphathi kahle chaza kahle yini le ngakuphathi kuyona kahle ndoda silalele noma kumele sikudonse ngendlebe ukuzuzwa akathandi nemali nokuthi siyemall uthi asidla inhloko mangithi I'm out of data athi baby till tomorrow shoot uyinqonqela naye ngoba uthi ugema kanye athi mekuphele nemali yena uvela lana no kahle kahle uthanda mina noma uyadayisa ingakho kade ungisho ucansi shuthi baby uyaqwayisa ngincisha impela imali ngoba nawe uyabhayiza wena uzenza ivasi bese ngikhathaleke nami ukuhlobisa ngiyavuma ngizengulila ngisenandaba ungangibophisa ukuthi ungiletheleni kule show ngabe ubiza amaphoyisa nxa usilima kabi wena bengizama ukukuvikela sengiyatracka mina phela nginedukwana hayi bo sisi hlala phansi manje usukumiswa yini nawe ndoda ungazi urap uhlula ukuthenga yini noma isandla sakho sisebenzi mawuwede endlini hayi bo mina leni ngiyayiqala futhi ayisolveki ngiyagula shoot nami ngayithemba inje ibhansi bengithi usit lami kanti umphinga ikhunasi ngiyazonda isihlunas sathane blue punch bengithi nomkhuhlane kanti ubanjwe ingculazi ongekele phansi ngisayochecka nami hawu wasuhamba manje ishow engakapheli bafo sesokusiza kanjani ukuthola isisombululo hayi iphela kanjena-ke yanamhlanje mawufuna sikusize ngezomjolo ungenzi kanje otherwise siyatholakala kwi-email ethi umjolo kona umshado@gmail.com bese uyasitshela singakusiza ngani okwamanje sivala amehlo sithi uNkulunkulu uhitbeni siyabonga uphinde ube nathi